Good people, uMr. Yasho vele ngasho lo, uMaestro. As you all know, Professor Nyanga Nilanga, ilanga libalele abathasi becambalele. Ngisehlathini la ngikhona. Ya, indoda iphila ngehlathi, indoda yamandla, kodwa ngiyawasaba amandla. Ngizolapha abantu la. Ngisiza ukuzodlala. Professor Nyanga Nilanga ilanga libalele abathasi becambalele. Ugcobo la Jesu Kristu yinyanga owenzalo nje wami kade ngaphapha ngoda ngingaphapheme kahle hle so ngina 5 ngicamisisa kahle and that number 5 is well of peace for you. That means everything is well with God. It happened that I found God deeply after 2020. It's 54 years, the concert is 5 years right now, because it's October the 9th. This Thursday, around about after 12, after lunchtime. Yeah, ngizosebenza la. Ukuphila kuseduze, kulo lalela inhliziyo. Uthando lubalekile okudlula yonke into. Lo mthetho imbalo usekhelethwe uthando. Into eyithandayo ithandisise. Umbhekisise uNkulunkulu. Umubuzisise ukuthi ukade ungathandi izinto zaSathane, ubunamaqhinga. Hey, ake vele amaqhinga uSathane. Namaqhinga anzima. Nimpasophe bazalwane benkosi. Nonke kumina nabazalwane. Wena uyisidawa, Dawinsanga. Hayi nama ngisidawa. Okay, no, angisona isidawa. Ngiyaphuza utshwala. Ngisanga sengitsangwini. Kusakuningi sokudalula okunye sakufihlile. Ngoba ngiyindoda eqiniso. Ngifuna ukuba namanga. Ube umqambi manga. Ya. Okwamanje ngiphilisa ngamanzi. Ya, using tap water. Umimapha amanzi. Yes, impande. Ya. Nawo wonke amathambo nezilwane ezinhle. Ukutholisa abantu bathwale. Bathola amandla bezivikele. Wonke ukugula wakhona okukhona la emhlabeni. Ngizokulapha. Ukukholwa kwami. Ovela enyameni. Ngoba iyona inzuzo yethu yenyama. I-will of choice yesizwe. Uthi sivume, uthi sikhethane. Ngokwenyama, amandla ethu. Uba nginamandla enyameni.